lapha erumini ngiqhashile iroom sengisindisiwe. Yebo. Abangani bami ngiyabuya bathi ubuye esontweni ngithi bathi baphakamisa nayi. Bahalisela. Ayi angazi noma niyamazi makabonakala lapha ukuthi nyothi uye nokhona kumkhomba. Mina ngizokwazi kumkhomba. Nyamazi. Ngambona. Yebo. And ngikhule bathi ngiyinja ngeke ngibe nendlu. Ngikhule bathi ngi-useless. Ngisidakwa ngi-nothing, ngi-stupid, ngi-ugly, ngi-foolish. Azisho zonke. Ngoba abantu ngisho ukuthi 1997 ngaqala ngabamba 10,000. Ngazobamba 150,000. Ngazowina i-community builder of the year. Ngazongena ku-Shoprite Checkers Women of the Year. Wangisusa uNkulunkulu from Skoropo. From being nobody. Wayongibeke Atlanta, USA. My first trip 2002. Everything fully paid. I travel in a first class. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibonge siphinde futhi samukele nje uMongcele khona phakathi kwethu. Siphinde sibingelele futhi abangcwele kwizindawo zonke la kufinyelela khona le message. Siyabonga nje ukuthi lokho nichuza le channel nilokho nibuya nibukela nokuncoma umsebenzi esiwenzayo. Siyanibonga nje kakhulu bazalwane. Nokuthi na subscribe nikholisele lo msebenzi na like na comment nje futhi kahle kamnandi siyabonga. Mhlawumbe uyaqala ukuhlana na le channel ngizothi ungashintshi ungayindawo la ekhaya sikhuluma nje indaba ezimnandi la eyithinta nje umuntu kanye noNkulunkulu akukho kunye ngiyathemba sothi siqeda la na kanjani uyobe usizakele ngendlela esimangaliso. Namhlanje angikho ngedwa nginoma mgabusile la phakathi kwethu ukhona abaningi ke bazomazi ukwafika before waletha nje ubufakazi babuhle basiza nje abantu abaningi kakhulu. Uma ngabe ufuna ukubona ubufakazi bakhe uthi ukubuyela nje ucheck nje igama lakhe nje Mamgabisile Khoza na kanjani uzokuthola nje kuningi. Namhlanje ke uyena owaziyo but before sekude ake sikwamukele. Siyabonga ufikile wabuya futhi. Amen brother Mduduzi siyabonga. Amen. Siyabonga kwaKota 2 Media ukwamukeleka futhi. Yebo. Uzoshuma indaba ezimnandi uthi siphethe indaba ezimnandi, ayisiphethe indaba ezimnandi. Hayi zimnandi indaba zokuphila. Yebo. Ukuphila okunaphakade. Amen. Indaba eziqinisayo, ziqinisa idolo, zikunika amandla, zikunika isibindi emhlabeni omubi esiphila kuwo. La izinto zenzeka ngenye indlela kepha ke mawuphethe le gama lika Jesu nale indaba esiyiphethe hayi amen. So sizohlomisa abantu kahle hle. Yebo. Sohlomisa abantu ukuthi hayi kuyaqopheka kuyahambeka. Alright. Abantu mabangasheshi badangale. Okay. Mabangasheshi ba give up. So batshela ukuthi impilo imnandi. Alright. Imnandi impilo. Imnandi. Uyazi brother Mduduzi. Yebo. Ngisakhula I think I was about 16 17. Okay. Ngikhule ngumntwana ngikhulele ku rejection kakhulu. Ayikho into engangiyifuna ngangifuna ukufa. Ngangizama ngazo zonke indlela ukuthi kodwa ngifa kanjani ngizibulela kanjani because bengafuni lutho nalento abayibiza impilo. Hey kodwa manje usuyacabanga ukuthi kube wafa. Hayi angifuni ukufa manje. Yo! Ngiphila kamnandi kangaka. Yebo. Ngiphetheke kahle kangaka. uJesu ungiphithise kweqanda. uJesu ngiphethe kahle. Yebo. Yo! Ngithi mina ngithi yabona le ngelozi yokufa. Mangakithi indlula la kimi ngizovela ngitshela ngithi yewena ngelozi ndini ake udlule ubona abanye. Yebo udlalelele kude. Life with Jesus it's amazing. Amen. Life with Jesus is beautiful. Life with Jesus is like yo akukho lula kodwa kumnandi. Yabona impilo noJesu ifana nokuthi ngathi ngibuyele ekhaya manje. Yep. Bathi indlu yakho ishila yonke. Anyeke ngize ngife. Or ngithi ufuna ukuzibulala or ngikhale. Yebo. Ngizothi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi khona into engcono ezayo.
Oh yes. uya understand Yebo. impilo noJesu every time kwenza ubone izinto in a positive way no matter how negative it is Yebo. injalo impilo Uzwakala noJesu impela nje ugcwele ukubonga. Yazini nje. yo Ehe. uthi ohlabelelayo Yebo. hayisali umphithlela kimaketsifela Yo. mohau wa Jesu Yes. mohau wa modimo ke kwetsa ekakang umusa uyazi ukuthi abantu abangakhonza uNkulunkulu niyazibambelela manje Yawo. hayi Ngathi lelo niyazibambelela manje ngalisho liphinde impela. hayi niyaziba uyabona makubuhlela umazi uJesu Yebo. kusho ukuthi uyisigebengu uyazitshontshela wena Ngoba utshotshela omunye umuntu. utshontshela wena Utshotshela impilo wena. yakho emnandi Hey. enokuchichima kunaphakade Yebo. enokuthula iBhayibheli lithi siba ngaphezulu kwabanqobi Yebo. kusho ukuthi it's like thina sikhule ngangilala nomese ongaka ngisakhula Hey. phansi komqamelo Ngikuphoqa ukuthi ulale noma. wakuphoqa ukuthi ngilale nomese ongaka kusho ukuthi bengiye kitchen ngifune the biggest knife Yo. ngoba yazi nahameri mawulela uthola uyahameka uthi uyamemeza awukwazi ukumemeza or ngathi ungena emgodini qhamuka abantu bayagijimisa bese abantu bathi ubulala nomese phela kunama advisor ngithi Hey. so ngeze ukuthi bathi mawulala nomese phansi komqamelo iyahamba lento kanti Yo. imimoya ekufanele nje ukuthi ngegama lika Jesu Udinga kule kamera lami ngithela igazi lika Jesu emqameleni ngithela igazi lika Jesu Yebo. all over ngithela igazi lika Jesu Amen. uyalala Yebo. ayisilala kamnandi silala ulala uvuka uhlabelela uphakathi kwabantu namhlanje ngivuke ngihlabelela Yebo. ngidumisa kunezinto uNkulunkulu bekangambulela zona ngithi "Yeah, kanti kube ngazibulala ngalesi sikhathi Eish. bengizoluza le ndaba ezimnandi Boyoswela yonke lento. Yebo. Oh. yo Yeah. so buthi mtuthuzi namhlanje njengoba ngikhuluma nawe ngiyathi sikhulumile ngama-abortion Yebo. sakhuluma ngama-garment rejection sakhuluma ngazo zonke lezi zinto kodwa namhlanje ngifuna ukuthi abantu bazoze ubumnandi bokuhamba noNkulunkulu Amen. Yebo. ngiletha ubufakazi nje bokuthi uNkulunkulu ngisuse kuphi Okay. ungenzele ini Yes. ungenzela konke okuhle yo Hayi cha. ungenzele Yebo. izinto ezinhle uNkulunkulu mangi bengusisi osebenza emafemini actually ekseni bengicabanga ukuthi ekukhuleni kwami ekhaya Yes. angazi ngibone imingcwabo emingaki ngithi actually usisi wami izolo uthi kimi ngeEaster bebaya emathuneni bebathathane bonke ngithi yazi ukuthi kunale bioscope yamathuna Monday Impela ngoma Easter Monday kuba njalo. kunale bioscope nje Yebo. idlala Kuba njalo impela. yazi izinto izinto so uthi kimi hey besihlangene siyifamily semathuneni Yes. sokube baye kuwo konke lamathuna efamily yami baningi abashona baningi so azange bashone bawa endleleni Okay. bawa endleleni ngoba uthi ohlabelelayo kube wena wawungenami ngabe Eish. ngafela endleleni Yebo. so Yebo. wonke lamathuna engikhule ngwabona abantu befamily yami abawa endleleni ngoba bengenaphawu mongena Jesu uhamba uyawa Ish. ngoba ingelozi yokufama eqhamuka ukuthola ukuthi ayinaphawu yakushaya Yo. nasebusuku leyo. mazifika zithola ukuthi awunaphawu ziyakushaya Yebo. you understand manje ukukhonza uJesu ulokuthi uba nophawu Yes. lokuthi umntana kaNkuluNkulu no matter what that comes it Yebo. won't take you under wena you'll be above Amen. so sengizalelwe kule family rejection ngikhulumile ngama rape ngikhulumile ngayo yonke lento mase ngikhulile ngathi mina impilo ngcono ngizibulale mos kodwa ngezwe ukuthi bathi kune revival eJohannesburg estadium bathi kune revival Yebo. yini yona le revival angazi ukuthi revival yini hayi uthathekile nami ngivele ngithi hayi ngifuna ukuya kule revival lapho Yes. yo ngiyambonga uNkulunkulu ngayi revival ini Eh. eJohannesburg Yebo. hayi ngiyambonga uNkulunkulu it was on the 27th of April kanti Okay. ngizalwa nge27 April Hayi bozalwa ngeFreedom Day. awuboni ngumuntu ofrika Yey. Okay. Yebo. ngiyahamba
ngihambe-ke ngiye-Johannesburg Stadium. La ebhasini bakugibelile labazalwane abasacula basarasi. Yazi nje lento abazalwane futhi bengayi-understand kodwa nje bayahlabelela. Bajabulile ngiza ngithi yo bayarasa ngapha nangapha. Abazalwane kahle hle bengabathandi mina. Bebangicasulela into eyi-1 bebathi mabathandaza ngibabone sebakhala bathi hawu baba Jesu ngithi yo baze batetema. Sebetetemelani manje Baba baba haleluya ngabe inyembezi ngithi mina yo ikhona into enje ngithi le ibhayisikopho engeke ngiyidlale. Yebo. Kanti uNkulunkulu ngibhekile ukuthi wena sazokhala kakhulu. Yeah. And manje sengiyatetema sekukhala mina. Sengivele ngivala ikamera nje nasemini ngivele ngivele ikamera ngishone phansi ngithi ubuhle uyingcwele uyinkosi ke angithanda ukukhala ngimkhalela uNkulunkulu ngizwe lobumnandi. Yebo. So bebara sephasini kuye Johannesburg Stadium afika lapha kwakushumayela umvangeli owayebuya phesheya uFranklin Ingraham. Oh, okay. washumayela la mfundisi. Wathi abafuna ukamukela uJesu njengenkosi nomsindisi mabeza. Ngacabanga yonke imesi yami yonke ngathi la ngathi angisasali. Yebo. Azange ngibheke umuntu ose next door. Azange ngibuze lokuthi uyaya. Azange ngithi osemva kwami uyaya kuJesu or ngithi ngicela ipermission ngiye ngezwe ngaphakathi. Yebo. Ukuthi kule inkinga ezingakanyamdinga lo Jesu. Nakho-ke. Ngasiphakamisa isandla bathi wozani phambili. Yo ngathatha into zami ngagijima. Azange ngihambe ngagijima. eJohannesburg Stadium utshani bubuhle bulihlaza buthe. Ngagijima ngibambe icathulo ngezandla ngibambe yonke into. Ngiya ku altar call. Yebo. Yo! Safika lapha kwakhuleka samukela uJesu. Yebo. Ngabuyela ke sengibuyelele option sengamukela uJesu. Sengitshela abangani bami ukuthi hayi mina sengamukela uJesu angisaphuzi. Yonke lento ezongiyeka bathi azosibhedela wena. Wena thanda notshwala kangaka. Wena siliphuza bobuthanda utshwala. Utshwala. Ngibheka abantu abaphuza ngithi abadlala laba abaphuza. Hayibo. Thina sike saphuza. Mara ke abanye mabangasaphuzi ngoba sesibaphuzele. Oh, futhi okay. Kusho ukuthi ngangingaphuzi ngangibanjwe idemon lotshwala. Yeah. Idemon lale ngimamela kodwa uNkulunkulu emuhle wangikhulula yabona senginabo ma 25 years. Wakhulula. Futhi angikholwa ukuthi utshwala ngaphuza nabo bungajabula buphuzwe yimi. Ewu. Bungajabula ngeke. Noma ngoma kanjani ukhona umthombo wamanzi. Yebo. So ke angithi mawukhulele ezweni ezinye ungayazi impilo engcono ukuthi khona you settle for less. Yes. So ke sengibuyele ekhaya lapha eRomini ngiqhashile eroom sengisindisiwe. Yebo. Abangani bami ngiyabuya bathi ubuye esontweni ngithi bathi baphakamisa nayi. Bahalisela. Ay yeah. Ngiphuze hansa. Baba. Yebo. Sihleli ne case la and then I wona ngazosibhora ka lento zakho zaka Jesu. Kufanele utho. Yes. AmaBhayibheli ngesontweni manje sebajoka ngambe ngithi mangizophuma ngesontweni vele bahlangane bahlale lapha ya. Yebo. Babe ischeme sami vele. Bathi manje mkhozi uphuma nini esontweni? Uzophuma ngo2 uphinde ubuyela kwela ka2 ubuyela kwela ka6 futhi. Kanti usuzofa na wasonta kangaka yini inkinga yakho? Ngiyazazi lezo inkulumo. Bazokudiscourage. Yebo. Ngahlala kuNkulunkulu. Ngaqala ke manje ngathi kuNkulunkulu njengoba bengifuna ukuzibulala kwenzima ngena lutho angisebenzi. Yebo. Anginamali. Ngikolode irent. Irent bekuyini? I think beku 150 by then. Anginayo imali yerent. Hey. La ngiqhashe khona. Yebo. Usisi wakhona uyabona ukuthi lo muntu unamalanga angadli. Indlala ipride ithi hayi ngiright angifuni ukudla mina. Yo. Kanti angina kudla efridgini nganginamanzi neanyanisi half and then nganginetswayi angikhohlwa leyo into enganginazo endlini. That's all I had.
ngingenamuntu ngingenalutho lo sisi wa opposite la ngiqhatshe khona Yebo. athi angiphakela ngizodla angithi ngijwayele ukusebenza emafemini bengihola sineyitokfela sishayelana mase stokfeleni kulona sisithengela utshwala siyabasa singabosisa aba right basemafemini understand nje usathana introduce leyo lifestyle wrong corrupt eyesihogweni Yebo. ngithandaze ngithi uNkulunkulu manje ke ngizwile ngawe sengikwamukela manje anginalutho Ngoba busuphelele umsebenzi. anginalutho lutho yazi uNkulunkulu wathinta umunye untombazana Yes. ngithi abantu bayabathi ugabisile siyamazi ngithi ugabisela nimazi abantu abathi bayangaza manje abangazi mababuze abantu ababenami 30 years ago Okay. ababangena eroomini kungenalutho ukhona untombazana engiyomhlonipha nyoze nyoba ngaphansi kwethuna ningiyomthanda ngiyomhlonipha uMrs Bakari manje uBrenda wakaNkosi leyo ntombazana yangithwala lo mzalwane Yebo. wangithwala uBrenda wayazi ukuthi ngiyageza wayengena namaplastic Yo. athenga itoiletry athenga boma igrocery nyana afika athi thatha akhipha athi nayi 50 rand babhadale rent bahlanganisa Yebo. bangidisciple ke no the late brothers Phiwe sewashona ke Okay. bangidisciple ke ukuthi ukuphila ivangeli yonke lento imnandi la ku follow up esuke eJoburg kulapho ngazi khona ukuthi uNkulunkulu ngibizile noNkulunkulu angisebenzisa sasibaningi masisindiswe eJoburg then but ku follow up meeting Yebo. beyizoba seRabasuthu eholweni ngazimisela that Saturday ngabona kuyithembiseni kubhaliwe ukuthi abantu abasindiswa eJohannesburg kuzoba nemeeting izoba eRabasuthu eholweni ngathi nyaya Yebo. ageza ngaba muhle futhi ngafaka iroko elimhlophe ngakhuphuka ngeenyawo ngisuke enxiweni enxiweni section because ngangihlala enxiweni ngeRabasuthu Yes. mangifika eRabasuthu eholweni iminyango ivaliwe yonke kuthule kuthe duwe mina kunamuntu ngithi awu mina i-meeting ngiexpect ukuthola abantu abalingana nabo seJohannesburg Stadium Yebo. akunabantu Hawu. manje ngenza njani mangithi eminyango kune notice ukuthi i-meeting ishintshile isekho la sise multipurpose Okay. hayi ngithi ngiyaye emultipurpose Yebo. ngisuke eRabasuthu ngiyahle liyashisa ilanga kodwa ngithi nje ngemeetingini Yes. inhliziyo yami kule meeting efollow up fike emeetingini mangiqhamuka akunabantu Hawu. kodwa kume imoto kume omunye usisi nomunye ubhuti nomunye ubaba nje hayi ngiye kubo ngibabe sanibonani yebo ngidlule kancane ngithi bathi kunjani khona ngicela ukubuza i-meeting kuphila bathi i-meeting le yase Johannesburg Stadium ngithi ngasindise eJohannesburg Stadium so bathi isilinde yonina vele hlale nabo bangibuza ubani uhlala kuphi ngibatshela ulo ntombazana wayithenga igrocery lo Brenda lo ngimthola la no the late brothers Phiwe no Dr Khathide Hawu. bemile ukuthi bazokuthatha bonke labantu abasindiswa bakwazi ukubafaka emabandleni basindiswa abantu babaningi mara uNkulunkulu wayinecebo ngami bangidisciple ngangena ekusindisweni ngangena enkonzweni ngaphila ngaba right manje iza la indaba anginalutho ene mina ngikhule bathi ngiyofa ngiyinja ekhaya ke la ya mina ekhaya bebangije ukuthi la lo mgodo yilo yofu yinja yofu ngenalutho yofu nothing cabanga ukuthi yini wena yonke lento abomamncane bami nje kwakuyinhlamba bathi sabo malume bethu bebasirape ngasestradini ukhona umunye ubhuti esasithi masijiva athi sidididi lento le idomo le uyabona nje zonke lezo inhlamba bathi uyofawuna ungenalutho into engilethela nginotho nginoJesu yes nginotho ngizotshela abantu ukuthi abantu they can write you off but uJesu will never write you off amen mina kunomunye ubhuti engangisebenza naye emafemini ayithi ugabisile yini noma bathi uyashada yini into engashada lento le she's not a married type wayifundile ke bakhuluma isilungu lapha eofficeini mase bangihleba ngeEnglish
she's such a useless person and what. Kanti ihlolo kaJehova lithe Yebo. lithi ncekukazi yami leya ey Amen. Jesu Yebo. kanti amehlo akhe ngoba usiqapha ngamehlo khozi Yes, kunjalo. uhlala sibhekile nasebulimeni bethu uhlala sibhekile Yes. noma sasidakiwe siphuza ama-answer wayeloku sibhekile Amen. ufana necamera Kunjalo. athi encwadini amawubo bathi every day uyavuka abheka hamba emhlabeni abheka abantwana bakhe Yebo. wayazi uNkulunkulu ukuthi ngizo-end up ngomntanakhe Yes. laba babethukana bathi useless nothing you going nowhere uNkulunkulu wathi I wish you knew you know mama kaJesu uJesu makafika emshadweni bathi iwayini liphelile uJesu uthi umama kaJesu uthi kubo ngicela nenze noma yini anitshela yona Yebo. so ke uJesu Yes. mawenze noma yini akutshela yona you become something hey uNkulunkulu has turned my life around Hey, yazi nami nginokuthi yebo. mangizibheka ngithi ya ngathanda zakhe Yebo. ngathi kuNkulunkulu angazi mina ukuthi ungidalele ini ngifuna ukwazi ipurpose yami ngoba ngangilelele iradio kukhuluma uDr John Tibane akhuluma ngepurpose ukuthi emhlabeni you'll become nothing if you don't know your purpose you must live emhlabeni every day when you wake up you must know what is your purpose why do you exist emhlabeni uphilela ini udeployelwe ini kusuka ezulwini Amen. uphilelani emhlabeni Yebo. uyavuka uyalala uyavuka uyahlala umekhoneni uphilela ini Yebo. uyavuka every day uyemjayiveni every Friday uyemjayiveni uyestokfeleni uphila uyazala unabantwana abayi7 udlalwa ama-boyfriend uchinjwa amadoda uphilela ukulala uphile uzeleni emhlabeni ngisuke ethembisa ngizela isowethu Yebo. ngazile mangizela endleleni angimanga ndawo because ngizela ngizorekhoda Amen. my purpose this morning Yes. was to make sure ukuthi ngizorekhoda to reach out to the nations ukuthi Yes. Jesus Christ is Lord Amen. Yebo. ngathandaza brother Mdu ngathi ngicela ipurpose yami Yebo. ngathi ngifuna ukwazi ukuthi ngidaleleni uyabona ngifuna abantu after this wonke umuntu ayi kuNkulunkulu athi uNkulunkulu makubukhonela ukuyenza lento ngomama Gabisile nami ungangenzela Amen. that is the reason I came Amen. so wathi ngalala ebusuku ngangakazi nokuthi umoya engcwele ngangakazi nokuthi uNkulunkulu ngangalazi nezwi ngangakalazi izwi likaNkulunkulu ngaba nombono ngagcotshwa bhuti Mduduzi Yebo. yo ngila ngi-anoint izulu Yebo. ngaqokiswa wafika yena mathupha uJesu yabona angazi njengoba nithi raptures Yebo. angazi noma niyamazi makabonakala lapha ukuthi nothi uye nokhona ukumkhomba mina ngizokwazi ukumkhomba nyamazi ngambona Yebo. bathi iphimbo lakhe lifana namanzi amaningi it's like a roaring sea exactly like that little bit rough but beautiful wangibiza kamnandi uJesu wathi Gabisile Gabisile you are chosen ngathi mina wathi ubani loyo wathi you are chosen yo ngaqokiswa amandla ngaqokiswa izingubo zezulu wathi kimi hamba ubheka abantwana ngathi mina kuye bapha abantwana ngoba abantwana bami abanye ba-abortwa abanye babulawa abanye bashona khuluma ngabaphi kanti uNkulunkulu uthi I have anointed you as a voice across the nations. Amen. Go and preach my word. Like athi Peter, do you love me? Feed my sheep. Yes. Athi uNkulunkulu ngicobela ukuphilisa abantu bakhe ngezwi. Nje ayike enye into engenza mina ngikhuluma nabantu baphila. Mina umsebenzi wami ukukhuluma. Ukhuluma? Yes. Awu futhi umuntu ngavuzana ngo6 uthi asikhulume nyaka. Ukukhuluma izwi. Ngiyalithanda izwi lenkosi. Yebo. Ngiyathanda ukushumayela. Ngiyathanda ukukhuluma futhi kunabantu ekufanele bake basiyeke emhlabeni. Basiyeke. Laba bathi uJesu akabiza ngabantu besifazane. Basiyeke.
laba bathi uJesu uthi singashumayeli basiyeke, laba bathi uJesu uthi singafundisi abasiyeke, ngoba wasibiza mina wakhuluma nami yena personal, futhi nje akekho umuntu ongangitshela ukuthi uJesu akabafuni abantu besifazane bashumayele. Hey mawushumayele umuntu wesifazane uyidimoni, ngi-right ngidimoni, as long idimoni elikhuluma ukuphila. Yes. Because sizoba ne-problem yokungamashumayeli ivangeli sithi uJesu uthe thina abantu kanti le abuse yabafazi yophela nini? Hey. Because that's segregation, that's abuse, that's not fair. Ngiyakuzwa. uJesu khona manje sibuya kwiphasika. uJesu abantu abokuqala bafike ethuneni abantu besifazane. Yebo. Namhlanje basho ukuthi siphume kuJesu, asiphumi sihleli la. Aritsitsi ngehe asindawo, sihleli einyaweni zika Jesu njengoMaria. Amen. Wathi uJesu kumhamba obheka abantwana. Yebo. Ngaya esikolweni kwesinye isikolo, ngathi ngiyokhuluma, bathi hayi lento ayifundanga, ne background yabheda, futhi lo bekazithandela utshwala siyamazi. Umntwana bayasazela ukushena. Ngabuyela back to endlini eroomini la ngihlela khona. Ngathi uNkulunkulu ngathandaza nje kanjalo, ngoba uNkulunkulu mawuthandaza kuya akafuni English le into amagama amakhulu. uNkulunkulu ufuna a sincere heart. Yebo. Ngathi kuNkulunkulu Nkosi ngile kulesa sikolo njengoba uthe ngiyobheka abantwana bangixoshile. Angazi ukuthi sengizokwenzani. Kwadlula ilanga, ngelanga lesithathu kwafika abantwana abayi2 abafunda same school. Okay. Laba ngixoshwe khona ukuthi I don't qualify, because uNkulunkulu yakwazi umuntu ongaqualify amqualifyisa. Kunjalo. Baphethe incwadi buya ku principal wesikolo. Uthi ucela ngizokhuluma nabantwana. Uthwele permission. Yebo. Ngoba uNkulunkulu umafohla. Uyayivula indlela kwahla ngosibi. Okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. Amen. Hey, ululamiso phansi. Uthatha umuntu amhlalise namakhosi. Yebo. Uphendulela ithunzi lokufa libe ngokuphila. Amos 3:8 usho njalo. Yebo. Amen bazalwane. Amen. Ngicabanga ukuthi hey uyangizwa nje manje ukuthi yebo. Hey. So ngaya ngakhuluma nabantwana mangikhuluma nabantwana bathi abantwana inami ngiyarejwa, akunakudla la ngihlala khona, umalume khona mangibuye esikoleni ungiphisa inkwabe salale nami. Bavumbuka abantwana abaningi ababerejiwe kuleso sikolo. Ngathi mina no ways, it's not going to happen. Ngathi ngiyala. Ngathi kuNkulunkulu ngicela imali, ngifuna ukubathengela icathulo, ngibathengela ukudla, ngibayise esikolweni, ngibabhadalele, ngiba-protect, ngibakhele ikhaya. Yebo. Wathi uNkulunkulu usakahleke manje. Wathi yabona ke gele. Uyabona gele. Athi hayi ubambile manje. Yebo. Laba yaba lokubathi hey uGabisile kwasho kwacima, sengiphethe incwadi ngiyane ekseni ngesikolweni. Ngiyokhuluma nabantwana yonke lento. Hayi. Ngathi ngibuye enkonzweni. Yes. KuyiSunday, kuyiSaturday. Ngibuye enkonzweni ngahlangana nomunye ubhuti athi uyangishela, uyangilifta. Wahamba ngemoto yena uthi uyashela. Kanti uNkulunkulu athi awusheli. Okay. uNkulunkulu athi ngibeka imali yakhe kuwe not umshelo, because kunabanye abantu besilisa bazoza kithi. Akusiyo wonke umuntu wesilisa oza kuwo kufanele akushele. Abanye bayimpendule yemithandazo. Yebo. Ngaphandle nje kokulala or kokushela. Lo bhuti uyisikhulu of one of the companies. Yebo. Athi kimi wenzani? Ngithi mina I am a community worker. Athi elaborator phela, community worker is broad. Ngithi ayiqala iproject so. Athi hayibo. Ebe feminate ngolesithathu skip imali yokwenza ukunceda kulezi zinto zeni. Hayibo. Une proposal, anyazi ne proposal ukuthi yini. Yebo. Ngine typewriter engaka. Lapha endlini ngibeka idustbin, ngibeke iphepanyana, ngibeke le typewriter, angikwazi nokutype. Ngagijima wangibeke egate wathi ngolesithathu ekseni. Wathi namafoni ambami wathi bowuceda leyo proposal. Yes. Bhala incwadi ungitshela ukuthi wenzani ngizolanda leyo incwadi ngemithingini. Ngabhala. Dia angimazi no D ukuphi, ngiyahlanganisa D, ngifuna E, ngifuna AR. Dia bani incwadi yakho na ihamba so. Amagama sikwenza. Dia bani igama lami uGabisile, nginaka abantu abahluphekile abahlukumezekile, ngiyabaphekela, ngihlala nabantwana abayi7 obebayi11 ngaleso sikhathi. Ngihlala nabantwana abayi11 manje ngicela ningisize.
For the first time in my entire life ngabamba 10,000 rand. Wow. Lo bhuti wafika ngolesithathu ekseni. Hey. Wahamba wemsebenzini wangifonela. Hey. Wathi sesizoya emeetingini incwadi iready. Wathi meeting ethi yangena ngo11. Ngathi incwadi iready wathi ngo9 ngizobe ngilapho. Okay. Ngizoyilanda. Ngo9 ngase ngimile egate nencwadi inkosi yami ifake nase envelopini Yebo. ibhalwe Chrome ngoba uNkulunkulu izinto eziChrome uyazipresent. Hey. Yahamba ngabo 2 ngifonela wathi guess what ngathi wathi 10,000 for you. Yo. Ngathi what 10,000 rand. Ngathi what what you've got 10,000 rand ngathi yo Yebo. I can't believe it manje ngiyathandaza ke ngithi uNkulunkulu Eh. angithi manje umuntu maseka sindisiwe ngifune ini and fortunately ke abanye abantu lapha efamily bakhulume naye ukuthi hayi inceda lo mntwana nje umncedele ngaphandle kokumshela ngaphandle kwani imncede nje Okay. phume ke naye lento kuye yokushela Oh. abese ke abantu aba-assistayo I think wathola abantu abamguide right ukuthi ushadile uzomushakala umshado uhlukana nalo muntu asimncede ngendlela right nje. Yes. I think bamkhola to order 10,000 rand ngafaka ifoni nga register amakhosi angithi bebangihleka bathi angifundanga nga register amakhosi ngahamba ngayo esikolweni nga improve ama skills wami yonke lento. Yebo. Manje ke la ngihlala khona bathi abantwana ngifike ngi1 so abantwana seba 11 bathi indawo ayisekho Yo. bebakhuluma iqiniso. Yeah, cause Ngabuyela kuNkulunkulu. Ngathi uNkulunkulu ngathandaza exactly like ngikhuluma nawe so. Yebo. Ngathi uNkulunkulu manje la njengoba bengihlala la sebangicosha abangicoshi futhi babona ukuthi akuna space. Mhlambe mina ngayithatha kabi. Yeah. But bebangangicosha I mean 11 ejardini that's a lot. Impela. Nihlala egarage eroomini. Sihlala kuyi2 room nje. Okay. 2 room. Ngathi kuNkulunkulu ngicela indawo. Cela indlu. Yep. Hey. Ngiyahamba nya ekhokho emeetingini. Ngemeetingini sengithandazela ukuthi uNkulunkulu uthi ngicela indlu. Yes. And ngikhule bathi ngiyinja ngeke ngibe nendlu. Ngikhule bathi ngi-useless. Ngisidakwa nothing ngi-stupid ngi-ugly ngi-foolish. Azisho zonke. Ngoba abantu bazosisho zonke. Yeah. Yebo. Ngathi ngemeetingini sengiphethe idiary sengazi ne-diary manje. Sengibhala nama-diary. Ngiyabhala idiary konke la ngemeetingini. Ngiseteksini. Mangiseteksini kube khona umuntu ngathi ungijikisa ikhanda. Ngibheke ngithi ngibona enye indlu enhle. Eyinhle le handlu. Isekhoneni. Ngibheke enhlizweni yami. Ngithi ngaze ngayihalela le handlu. Ngikhuluma enhlizweni. Uzowazi ukuthi uNkulunkulu nomthandazo esenhlizweni uyawuzwa. Vele. Yebo. Ngifika emeetingini lapha ekhoko ngihlale lo ntombazane se-reception athi ha ukabisile khwazana ngithi ya athi ngikubonile ephepheni athi umsebenzi oyenzayo omuhle yazi Usuze ubhalwe na sengibhale nasemaphepheni ngiphume kuSowetan ngiphume kuThembiseni nginama interviews ngapha ema-radioeni yonke lento bayamangala ukuthi umuntu owakhula araged at the age of 8 years owakhulwa arejectwe kangaka can she think positive again bamangazwa ukuthi there's a turning point Yebo. ukuthi ngikhule ngiyisikorokoro but naku sengiza ngikhuluma nento eziphila ezi right ngizenza kanjani zonke lezi zinto nginika abantu aba skills ngizibhalela ama programs yonke lento ngikwazi ukuformalize izinto kanjani lokuhlakanipho kongaka bathi uJesu makafundisa bebambuza ukuthi lokuhlakanipho kungaka ukuthathapi. Yebo. Athi sikubonile kuThembiseni istory sakho is so touching because mina istory sami ngisikhuluma all over into ephilisa angifihli Awuqala ukusikhuluma ngoba usuza nje. Udala ngihlala yinto engihambisayo le. Oh yes. Ukuthi mina uNkulunkulu waphendulela ithuzi lokufa walenza ukuphila. Yeah. Wangikhipha kunomhlabelelo ethi he lifted me up from the deep muddy clay. Yes. And he planted my feet Oh. on the King's highway. Hey. That is the reason I sing and I shout. Yes. For Jesus came down and he lifted me up. Amen. Usho njalo lo mhlabelelo. Yeah. Yiloko kwenzeka ngami. Uthi uPastor Paul sifakaze sikwaziyo ngaye. Nami ngizofakaza ngenzela khona. Amen.
ngifike lapha ya le ntombazane igijima ithi yobiza iboss yayo imbisi ithi Jenny, come and see this woman. Did you see the newspaper I was showing you on Friday? Did you see that front article? It was on the front page. This is her. Ngizoba ne-event abantwana ngizocela ama-snacks nanani ayikho into abangazange bangiphe yona laphaya ikhokho bangipha amayikipa bangipha ama-cold drink bangipha konke wathi lo uboss walo ntombazane ose-reception singakunceda kanjani thina kule nto yenzayo ngathi mina ngifuna indlu la uyangizwa ukuthi ngiyaphi yebo ngathi ngifuna indlu yebo wathi so itholile indlu ngathi ikhona enye engidlule engiyibonile lapha yana ngayithanda athi hambo find out ukuthi kwenzakalani mangibuya nyaka umunye udoctor ngemeetingini kanti indlu kalo doctor lo doctor athi kimi yabona indle so isekhoneni so indlu yami ngiyayithengisa ngithi hawu le bengidlula ngeTaxi ngakhuluma enhlizweni ngathi ngiyayithanda athi hambo iviewer isimanga vele ngibamba iTaxi masinyane ngibuyele kule yandle ngingene mangingena indlu injani ngavela ngathi uNkulunkulu ngiyayifuna uNkulunkulu ngiyayifuna emacamereni ngibona lamakamera uNkulunkulu ngiyayifuna ngibona amabhadi ama-ensuit yonke lento ngathi yo uNkulunkulu ngiyayifuna yebo ngathi ngiyayifuna ngalokho ekitchen ama-built-in cabinet yonke lento into engakaze ngayibona ngoba uNkulunkulu uzokunika into ongakaze ngayibona ngavela ngathi ngiyayifuna ngabuyela ekhokho ngamtshela lo mlungu uJane ngathi sengitholile indlu wathi malini ngathi 150,000 angithi sengimbuzile udoctor ukuthi malini indlu yes ngalezo khathi bebiza kanjani 150,000 rand bathi ba keep it check hayi wena kanjalo nje 150,000 ha hey ubuthulele nendaba engakaze wayixoxa kodwa ke bekuyisikhathi wangithengisa indlu uNkulunkulu yo bangadideka bezwa 150 manje bacabanga into yamanje le dala it was in 1997 bekuyimali enkulu futhi leyo ngaleso sikhathi ngisho ukuthi 1997 ngaqala ngabamba 10,000 ngazobamba 150,000 ngazowina i-community builder of the year ngazongena ku-Shoprite Checkers Women of the Year ngazongena ku-Sowetan Eskom Women of the ngathola ama-award mawungeza lapha la epheka kuhleli nje ukuthi lo mama usebenza kangaka ngamenywa kubo Bloemfontein ngamenywa kuphi ngaze ngamenywa phesheya hey yona ama-accolades mos ngamenywa umngani ka-Martin Luther King u-Andrew Young abebe mashana do you know Dr. Andrew Young nabo Deborah Watkins ugula uMartin Luther King ubheke udoctor he was a mayor ye-Atlanta yase-Atlanta bangimema bayongihlalisa eHilton Hotel bangisusa la e-OR Tambo to Atlanta to hotel to food without a cent sure we serve a miracle working God. We serve a miracle working God. We serve a miracle. We serve a wonder. We serve a miracle working God. Sikhonza uNkulunkulu wezimanga. Yebo. Wangisusa uNkulunkulu from Skoropo. Yo. From being nobody. Wayongibeke Atlanta, USA. My first trip 2002. Everything fully paid. I travel in a first class. Ngafika lapha eAtlanta ngaasharwa abo Dr. Andrea. Ngamitwa iAssociation eyikolo zonke zase-America. Hayibo. Bangifaka ezikolweni bathi ngikhulume nabantu ngerejection neabuse eyenzeke eSouth Africa ebantwaneni. Ngizothi ebantwini don't give up. Ngizothi ebantwini uthembekile uNkulunkulu. Yebo. Ngizothi wenza izinto ezingenzeki kubantu. Amen. Unyaka usaqala njengoba bengithe kuye bhuti Mduduzo ngifuna ukuza January to encourage abantu ukuthi ungasheshi uzibulale. Amen. Ita yazi noma bathe une cancer
noma bathe une meningitis noma bathe unoshukela noma bathe une AIDS seyiziphinda phindwe emzimbeni wakho ngizokutshela ukuthi we serve a miracle working God. Amen. We serve uNkulunkulu othi ngiphendulele ithunzi lokufa Amen. libe ngikuphila. Matthew 19:26 uthe kungenzeki kubantu kuyenzeka kuye. Amen. Proverbs 3 uthi themba kuJehova ayo yonke inhliziyo yakho unganciki kwakho qonda mazise uNkulunkulu endleleni zakho zonke athi ngizoziyenza right. Athi ngizoyiqondisa. Hey wangithwala uJehova. Yeah, this is powerful. Wangithwala uNkulunkulu. Ay uNkulunkulu ungiphakamisile. Ngihlale mangithi mina I was glad I was raped. I was glad my child was aborted. Ngiyangifuna ukuthi babona ukuthi irape ayinamandla ayimbulala umuntu uNkulunkulu angakathi mayimbulala. Ngisho noma bangathi urejwa amadoda 100 the same time. uNkulunkulu makathatha isibelotho sakho asicleana yena asithinta yena uyakwazi ukuzwala amakhwathi after that. Don't give up kusimo esinzima. Khuluma ukuphila. Ungaqala uzibulale nabantwana uqala uthi wena indoda yakhe yakuhlupha or usona 50 awushadi or lesimo sakhe ashintsha ayikho into engenzeki kuNkulunkulu. Amen. Amen. Abantu bathi mabandlula la ngihlala khona bathi kukwakhela uGabsile lo khulela eMthambeka lo isimaziyo lo besithakwa naye loya uyakubona manje usongangimeshisa nabo Queen Elizabeth. Ngithi nama ngizibhekile ngithi haNkulunkulu yabona la wenza iQueen kaMama yakho ngiye ngizizwe ngithi ngumama ze. uNkulunkulu has blessed me. uNkulunkulu has made a way out of no way. Wathi uAndrew Young mangihlangana naye uDr Andrew Young ngimhlonipha mangihlangana naye wanginika incwadi into yokuqala nginikeza yona wanginikeza incwadi ethi a way out of no way. Ngathi mangiyifunda ubuhlungu ama Black Americans ngesikhathi seslavery abadlule kuso bebahlabelela. Oh wow. But I don't feel no ways tired. I've come too far from where I started. Amen. Nobody told me. Oh. I don't believe he brought me this far to leave me. Yes. Achi, I don't feel no ways tired. Yes. Angikhathala sikhathala endleleni. Asililahlela ithawula endleleni. Asigive up noma abantwana befile masiqeda ukubangcwaba siyasukuma. uDavida uthi masekenza isono noBathsheba athi umntana ufile athi wasukuma wageza inkosi wathi ngipheni ukudla ngidle ngiqhubeke nendlala. Amen. Siyaqhubeka endleleni asikhathali. Yebo. La esilong sisaphile emhlabeni futhi Mtutuzi. Kunjalo. Amen. uRebecca Malope uthi uhlale khona. Uhlale khona. Makahlabelela? Yebo. Kusho njalo. Uhlale khona. Yes. uJesu wami. Yebo. Uhlale khona. Akasoze. One thing for sure that we must know. It's a pity. Ngishayo isikhathi. It's a pity. Uyabona indlu uNkulunkulu angiphewa namputi Mtutuzi. Yebo. Mangibuya next time. Phase 1 lo with testimony yami. Yebo. Your testimony ama blessing phase 1 lo. Yebo. Uyazi uNkulunkulu kungasikudala kudala. Ngasikudala ku December. Ngasikudala nje ku December ngingazi ukuthi ngizodlani. Ngizothatha ngihlanganise nani. Ku December yazi maku December ukuthi fanele kube mnandi. Yebo impela u December ngingangazi ukuthi ngizodlani nabantwana nginabantwana abawu30 engibakhulisayo. Engibayisa esikolweni njengamanje. Ngikhulisa abantwana more than 200. Njengoba ku12 njengoba ku12 nje ngivuke ngo5:30 ngigeza abantwana abawu12 every morning. Abasebaqokisa abasesemancane ene ngumuntu othanda izinto ezinhle ngifuna babe neorder. Yebo. Bayizele breakfast ngibabheke mina bayesikolweni. Mina mangwasha labantwana abawu12. We understand? Yebo. So, ku December buthi Mtutuzi. Kunzima omunye uDecember. Iphi phone yami? Ngathi ngihleli ngisabuza uNkulunkulu ngithi uNkulunkulu. By the way uNkulunkulu angisangaphesheya kayi1. Yabona ngise more than 10 times.
Yo. ngathi ngihleli ngithi ngizodlana nabantwana ngiyamthemba uNkulunkulu Yeah. ayike ngikutshela izinto engizithandazelayo manje because nawe ukholwa nje uzoba shocked iBhayibheli lithe we must occupy until he comes Yes, lisho njalo. lithi whatever that our heart desires he will give us Injalo. athi we don't have because we don't pray Amen. we don't have because asiceli kunokuthi sicele siqale sicomplain Oh. sithi uNkulunkulu mina why this uNkulunkulu mina that uNkulunkulu mina you don't pray like that Yebo. you can't pray like that mangibuya ngizothatha uphase 2 testimony yami ukuthi uNkulunkulu ibusiso ungenzeni ngathi ngithe efonini yami ngathi imali engaka kwakuyimali le yayinabo 0 Oh. ngizokutshela Ehhe. ngizokutshela bang ngathi mina what Yeah. singabalisi kuNkulunkulu ngathi mina uNkulunkulu masale imali ngafonela umuntu laba bangiphiwe ngathi hayibo Yeah. ujwayele ukungipha 5,000 every December manje ngibona labo 0 abangaka awenzanga imistake wathi no angenzanga imistake Yo. athi imali engikupha yona uyangipha imali uNkulunkulu Wow. namanje nje ngisazoyicela Hey, ngisazobuya ngitshela Ungas so angizikhuluma labo 00 kuthi simona yami mangibuya Okay. sikhuluma ngama blessing ngama benefits okhonza uNkulunkulu uNkulunkulu uyasinaka Amen. and uNkulunkulu ufuna abantu abazonakwa Amen. ngifuna ukuthi lapha ekhaya ngabe ufuna uNkulunkulu akunake na bonke abantu bakurejectele mara makufuna ukuthandwa ufuna ukunakwa ngangiyiso nesibi ngezaye enkosini ngegama lika Jesu ngathola ukusindiswa hey Amen. Yebo. kumnandi Zimnandi lezi indaba. kumnandi kuhamba noJesu Yebo. hayi yabona la ngiphethe zimnandi uyabona next time mangibuya Yebo. mangikhipha le testimony esuka ngoba mangisuka kule ndlami ngabuyela kuNkulunkulu ngathi inkosi incane le ndlu Yona leyo. ngathi kuyincane la All right. awangenzani ke lapho uzokumesmerize uNkulunkulu Yo. mawukhola akukho kungenzeki kuye Yebo. yini into oyifisayo emhlabeni konke kuyenzeka ngoJesu Yebo. amen Amen. Babuhle ubufakazi. Bunamandla. Amen. Ngithanda nje isiqalo sokuthi wathi uma ngabuzwa kuthiwa kunomvangelo ozayo ozoshumayela. amen Wathi nami ngiyakhona. Wathi nami ngiyamamukela uJesu ngathi Uzothi ngiyamamukela mina ungasali. Amen. Uzwile? Amen. Ungasali ngaphandle. Amen. Indaba ilapho kahle kahle. Amen. I-foundation right lapho ekwamukeleni uJesu Kristu. Hallelujah. Bese uyamethemba. injalo Injalo nje. Ew. uyazi bhuti Mduduzo useselapho Eh. I think singayenza altar call mhlambe bakhona basekhaya Yebo. abahleli njengamanje abathi nami ngiyamfuna lo Jesu Yebo. Yebo. lo Jesu owasiza umama Gabsile Yes. owamkhipha odakeni wamenza umuntu Yebo. mhlambe na uhlela unakhaya unalutho or usesikhathini sokuthi you want to give up I want to invite you now as Yep. I speak Amen. ukuthi wherever you are Yes. uphakamise isandla uthi Jesu wasiza umama Gabsile nami ungangisiza Yebo. uthi ngiyakwamukela njengenkosi nomsindisi ngene empilweni yami uqale impilo yami kabusha noma ngabe impilo yakho seyisikorokoro kangakanani Yebo. uspecialize ekuqaleni izinto ezifile uNkulunkulu Amen. azivuse akwenza umuntu Amen. inamba yami 084 Yebo. 212 9437 084 212 9437 Yes. ngasifonela sothandaza nawe Yebo. kwamukelise lo Jesu wangenza ngaba nesibindi Yebo. wangenzela zonke lezi zinto ezinhle Oh, brother Mduduzi hayi. Yazi nje I'm shocked ngimangele. Angazi ukuthi unezindaba ezinkulu kangaka. Ngiyazazi unazo zinkulu but lezi namhlanje zavele zathi ke. amen Yazi inkulu amen kwendlela. amen Sengiyakuthola manje mangabe ubukhuluma indlela obukhuluma ngayo before ukuthi kahlahle isukapi lento. yes isuke ukuthini uSathane wanted to destroy the baby wanted to destroy the woman in me
Yebo. Isesemncane rape enza yonke lonto bekafuna ukubulala lo hlelo likaNkulunkulu mara zange aphumelele because ngizungeziwe. Eish. Khona umhlabelelo othi ngizungezwe ngasemuva nangaphambili. Yebo. Ngisarandwe umlilo. Yo. Sarandwe igazi lika Jesu. Ihlele emafutheni. Yebo. Ay brother Mduduzi ngiphila kamnandi. Oh, uJesu Yebo. unswere gantle. Siyabadinga omama abafana KaSisuthu. nawe. Amen. All over Amen. siyabadinga abathemba uNkulunkulu abathemba uJesu futhi abavuma ukusetshenziswa njengoba Amen. ekusebenzisa nje Amen. engathi banganda ngoba Amen. kuyacaca abaningi abantwana abalidingayo lolu sizo. Amen. Kakhulu. Yebo. And siseselapho there's no need abantu ukuthi bazibulale baphuza kwaliphirimi bathi si confuse asazi ukuthi siyenzani. Mani confuse izani lakithi sizon confuse Zulula. We'll give you solutions sinayo. We know it. Isebenzele thina. Yes. Izokusebenzela nawe. Iyasebenza into kaNkulunkulu. Njalo. Amen. Siyabonga. Amen. Yasamosha isikhathi. Amen. Sibeke kakhulu nje isikhathi sakho uzile wafika wasikhuthaza. Ushilo wathi uzosikhuthaza ngishilo ngathi wathi siqeda la yobusizakela. Amen. Sayikhuluma indaba Amen. ezimnandi sayibonga Nkosi. Amen. Ah senithanda ngendlela esimangaliso Praise the nasemakhaya Lord. nonke. Ikota 2 media ngeke ibe yilutho ngaphandle kwenu. Amen. Siyanibonga nje kakhulu sibonge Praise the nakwena Lord. mamgabisile. Ngomusa weNkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen. Siyabonga.